أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. Allah sengathi angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yabona abantu abangakholwa yingakho kuthiwa bafe behamba. Umuntu nje ongakholwa, umuntu ongakhonzi umdali wakhe, ongakhonzi umenzi wakhe, uyafana nomuntu ehamba. Izingane ezizalwa uye zifana nokuthi zizalwa yintandane, ngoba akakholwa lo muntu. Zonke izimpawu ziphambi kwakhe kodwa akafuni ukukholwa. Sathana akafuni ukuhlukana naye, akafuni ukulahlekelwa uye. Yingakho ke nabo bonke laba abangithukayo la abazenzi, ingoba usathana akafuni ukulahlekelwa yini. Yingakho niqhubeka nokungithuka ngoba nginitshela amaqiniso. Ngisaphinda futhi ngithi mina akekho umfundisi ozovela, noma umfundisikazi, noma umbhishophi, noma umbhishopikazi, noma umshumayeli, noma umshumayelikazi, noma umvangeli, noma umvangelikazi, noma ugosa, noma ugosakazi. Bafowethu, akekho ozovela. Ngani? Ngoba bayafunda labantu engikhuluma ngabo, futhi bazi kahle ukuthi ngikhuluma amaqiniso. Ngoba ngiyabanika amavesi, bayalivula iBhayibheli bayawathola, bayayivula iQuran bayawathola. Manje uzongichallenja ngaliphi? Lalela-ke, uma ngabe ungelona ikholwa, sometimes uba isiphukuphuku uloku uhlakaniphile. Angikuphindele, uma ngabe ungelona ikholwa, unokutshela ukuthi uhlakaniphile kanti wena usuyisiphukuphuku. Lalela ukuthi abantu abangakholwa bathini esithunyweni sika Allah. Leli isho kithi kumanje. Lalela. Qalu ya ayyuhalladhi. Bakhuluma nesithunywa sika Allah. Bathini? Bathi, "Oh wena, sikhuluma nawe wena." Allahu Akbar. Nuzila alayhi dhikr. Wena isambulo esehlele kuwe. Yeza ukuthi bayavuma. Subhanallah. Bayavuma ukuthi lento abatshela yona iyiqiniso. Sikhuluma nawe wena, isambulo esehlele kuwe. Asiphiki ukuthi isambulo sehlele kuwe. Le mpawu lezi osibonisa zona siyazibona. Nalesambulo lesi esehlele kuwe asiphiki. Kodwa lalela ukuthi inkinga ikuphi. Innaka la majnun. Kodwa siyakutshela ukuthi uyahlanya. Allahu Akbar. Ngempela wena isambulo wena esehlele kuwe, wena usitshela ukuthi sikhonze umdali yena yedwa, singamxubi nezidalwa zakhe, singabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe, singakhonzi lutho esezulwini phezulu, singakhonzi lutho esemhlabeni phansi, singakhonzi lutho esemanzini ngaphansi komhlaba, singakhonzi lezithombe lezi zethu ezayikhonza obaba, singakhonzi lamadlozi la ayekhonza obaba, singakhonzi lo Jesu lo owayekhonza obaba, singakhonzi lo Shembe lo, singakhonzi lo Maria ocebileyo. Siyakwazi ukuthi ukhuluma iqiniso, kodwa wena uyasihlanyela, wena uyahlanya wena. Yabona, bayalivuma iqiniso kodwa bathi isithunywa sika Allah siyahlanya. Njengoba nisho nani kimi, nithi ngiyahlanya, nithi ngiyabheda, nithi ngiphithanelwe yikhanda. Akuqali ngami, yingakho lokho kungangethusi. Lalela ukuthi kungani engeke avele umuntu ozongichallenja nge-religious, ngezingcwele, nge-theology. Akekho ozongichallenja nge-theology, akekho. Ngelokuzana nge-philosophy, akekho ozongichallenja.
i-theology, i-philosophy, i-analogy. Kulama subject la ayi-3 akekho ozongichallenge. Akekho. Ngoba lama subject la ayinkinga, especially theology. Sikwi-theology manje. Akekho ozongichallenge. Lalela ke, wallahi uyaqhubeka. Bathini kumprofeti? Bayaqhubeka. Bathi law mata atina bil malaika in kunta minas sadiqin. Kungani kuthunyelwa wena? Kungani kungathunyelwa izingilosi ezizosilethela lo mlezo lo wena osilethela wona? Kungani kuthunyelwe wena? Kungani kukhethwe wena? Uma ngabe ngempela wena useqinisweni akuthunyelwa ingilozi ezizositshela lo mlezo lo ositshela wona. Kodwa uyabatshela ukuthi ingilozi izile yamtshela, bona bafuna ukutshelwa ingilozi uqobo. Subhanallah. Allah asivule ingqondo, asivule amehlo. Mangabe in kunta minas sadiqin, uma ngabe ngempela wena ukhuluma iqiniso ukanye nalabo abakhuluma amaqiniso. Lalela, uAllah uyabaphendula. Ma nunazzilu almalaikata illa bilhaqqi. Wallahu uthini? Asizithumeli izingilozi ngaphandle kokuba ziza neqiniso. Izingilozi mangabe sizithumela mangabe ziza neqiniso. Yalazi iqiniso okukhulunywa ngalo la iliphi? Punishment, isijeziso. Bantu abangalaleli. Yakhumbula kwenzakalana eSodom and Gomorrah, babekhuluma same thing. Yakhumbula kwenzakalana kubantu bakaFaro, babekhuluma same thing. Wallahi ukuthi mangithumela ingilozi zisuke sezinemission. Kunohambe suke sezilihambele. Olihambelana nesijeziso sami. So be careful ukuthi ukhuluma kanjani. Okay? Wama kanu idham mundarin. Okay? Uma kungukuthi neqiniso futhi ngeke banikwa thuba. Uma ngabe sezifikile le ingilosi lezi nithi nifuna ukuthi zithunyelwe, mase zifikile angeke usayithola chance. Zafika nje, mase ifikile Sodom naseGomorrah, mase ibafikela baseGibhithe, yipi chance abayithola sebeminza lapha. So Allah uthi be careful ukuthi yini le wena oyicelayo ofuna ukuthi wena yenzeke. Lalela iverse elandelayo. Uma ngithi mina ayikho challenge for iQuran, akekho ozoyichallenge iQuran. Lalela ukuthi ithini iverse elandelayo. Inna nahnu nazzalna dhikra. Uthini uAllah? Uthi ngempela ngiuthumele lo mbiko, ngempela siuthumele lo mbiko oyini? OyiQuran. Lalela ke egcineni ukuthi uAllah uthini? Wa inna lahu lahafizun. uAllah uthi le Qur'an le ivikelwa yimina uqobo. Angeke ukhona ukuyishintsha. Angeke ukhona ukwenza intando yakho ngayo. Ngoba ivikelwa umnikazi wayo uqobo. uAllah qobo lwakhe oyivikelayo. Bazamile ukuyishintsha bahluleka. Ngoba iQur'an ayikho la encwadini kuphela. Iseyingqondweni nasenhlizweni zawo wonke umuntu ombonayo oyimuslim. iQur'an isenhlizweni yakhe. Manje uzoyishintsha kanjani? uAllah uthi yimina engivikelayo iQur'an. Ngakho ke ngeke nikhona ukuyishintsha. Yingakho engekho umuntu ozomelana neQur'an. Ngoba ivikelwa uAllah qobo lwakhe. Vula ingqondo ke mfowethu, vula ingqondo ke dadewethu. Ngisasho namanje, akekho ozovela ozongichallenge, akekho. KumaKristu, kumaRoma, kumaWastawa, kumaNazaretha, kwabakhonza amadlozi, kwabathwele, akekho ozovela ozongichallenge. Kwabakhonza uSathane, ngenhlobo eziningi, akekho ozovela ozongichallenge. Ngoba bazi kahle ukuthi lezinto lezi engizikhulumayo zingamaqiniso. Manje bazongichallenge ngaliphi igama? Ngoba ozochallenge mina uyobochallenge umdalo wakhe uqobo. Ngoba uAllah okhuluma la, akuyena umbatho okhuluma la. So bafowethu, vulani ingqondo, nivula amehlo, niphume ebumnyameni nizohamba eqinisweni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kamenzi wakho. Akekho umunye nelungelo lokukhonzwa nelokudunyiswa nelokukhothanyelwa ngaphandle kwakhe.
wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.